Uqiniso Thulasizwe Sishi uvele okwesibili enkantolo yemanje yaseThekwini namhlanje. Umndeni uthi umsolwa ubengakhombisa ukuzisola ngesenzo sakhe. He was smiling, he's sitting down, he's standing up as if my mom was just a penniless person. She was a lawyer, she was an attorney who fought for people, who was a provider, who was a boss, who was everything. She respected him, she loved him, but he did this to my mother. Knowing that this was not a mistake, we want the maximum possible sentence for this man. He has proved to be a monster that we invited into our family. Abantu ebebethamele icala kuzokweseka umndeni weSisulu bafuna umsolwa engayitholi ibhayili. Ukuhleka kwakhe thina kusikhombise ngokusobala ukuthi lento ayenzile akayisoli futhi uyenze ngenhloso. Kodwa bese kufanele ukuthi ke nalo ophetheke isihlalo njengemanje bese kufanele kasho ukuthi akwenziwa lokho enkantolo bese kufanele mase kubuywa ngomhla ka18 anikezwe isentence strong ezoba isifundo ilethe into precedent ukuthi ke kwenziwa nje South Africa. Izishoshovu ezilwisana nodlame luyamene nobulili zithi okukhathaza kakhulu kulokho kumbandakanyeka kwamaphoyisa esigamekweni izokuhlukumeza. Iyanda lento yamaphoyisa ababulala abantu besifazane. Uma kuyibona abandayo yini efanele yenzeke like KZN it's a #1 hotspot of gender based violence. Khona futhi like KZN most of amaphoyisa ikhona la ababulala khona abantu besifazane. Umsolwa ugcinwe esitokisini.